Ngiyagela umuntu oswangilethile mina. Mana uyangijwayela lona mfethu ngeke uyangijwayela lona mfethu. Ufuna ukwenzani? Anti awushongo ukuthi nahlukana naye ngithi. Wena ngizokutrapha wena yabona wena. Yabona wena ngifuna ukukutrapha wena man. Khona yabo energy. Yabo kuyasho ukuthi nginayo energy ngoba uyangijwayela nginayo energy ngoba uyangijwayela man. kuyasho ukuthi ngiyakuthenga. Nginayo energy ngoba uyangijwayela man. Awunayo energy. Fine. Ima ngifuna ukubuza amahle uyangithanda amahle. Wow lokho ngibuza. Usangithanda amahle. It's because umqambela amanga man angisho le ndoda uthi kujala wahlukana nayo. Ehena besahlukana phela manje mangabe engisiza sithandana mina ngazi ukuthi bese ngasenamuntu ingane sikhulise nawo kanti wena uyazi ukuthi usaphuma ngale uyolala nale ndoda man hawu usalalana futhi ngikwazi bani ngiyazi phela ngithi ayistrati lokishi liyakhuluma lonke lapha la sihlala khona man yabo sengijabulela Islima yimi Islima sengijabulela na ukuthi at least ukhona osebenza phakathi kwethu yabo kuze kube khona nozoba naleyo energy mina ngisuke ngithi mhlawumbe lokudla ngisuke ngithenga uzodwa uhambe etoilet kanti uzoba ne-energy yokufuna ukushaya mina Bukelo hlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode entsha yohlelo lwakho silungisa umjolo right here on your favorite channel Umjolo Show. As per usual, the name is Uhlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Mhlambe na unenkinga ezithinta umjolo ungakhohlwa ukus-email at umjoloshow@gmail.com. Ngale kwaloko ngakwazi ukupressa nakho thanks lapha eceleni ukwazi ukuthi sidonate ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi ulekelele i-channel yethu ikhulu ihambe phambili. Ziningi kakhulu ke amanani lapha abakithi aqala from as little as from 9 rand cabanga 9.99. Qala ke nawe udonate ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi usilekelele ngako akugcini ke lapho you can join as a member of this channel kunama benefits amaningi kakhulu watholayo mengabe ke uyimember nanokuthi nje uthola inhlelo zethu ukuqala abanye abantu bengakwazi ukuthi ke bazithole njengamanje ake sihambe siyobabona ukuthi ngempela mengabe sifika kubona indaba zabo zihamba kanjani nanokuthi basiphatheleni uma kumele siwufake usawoti esilondeni sowufaka kodwa uma isidingo singekho asowuphuthuma asihambeke siyobona ukuthi indaba zabo namhlanje zihamba kanjani nanokuthi siphethe bani ongiphelezele sibabone. Igama lami uAndile wakaSokhele ngibhalele la kwisilungisa umjolo ukuze ngilungise izinto zami nomuntu wami. Mbukelo hlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yakho entsha yohlelo silungisa umjolo lithola khona la kwi-channel yakho Umjolo Show. The name is Uhlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ungazi ukuthi njalo uma besiqala ishow sike sikukhumbuze ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Sikukhumbuze ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. Ingakho kubalekile ukuthi sikutshele ukuthi wena udownload nansi app yakhe yakwa EasyBet ube nayo then uregister bese uyabetha usebenzisa i-code yakho ebizwa ngokuthi umjolo that is UMJOLO. Ngokwenza njalo ke uzibeke ethubeni to get 50 rand sana bonus voucher phinde futhi uzibeke ethubeni lokuthola nje amanye ama-benefits akwa EasyBet. Izinto right ke download i-app yakho njengamanje ube nayo uregister bese uyabetha ungakhohlwa i-code yakho umjolo. Eceleni kwami khona sisesinayo njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungane ezithola olayo ohlele namhlanje sibheke indaba yakhe silungise la kumele kulungiswe khona kodwa mekumele siwufake futhi nosawoti esilondeni sowufaka kodwa hayi phela kakhulu inhloso enkulu yalolu hlelo ukulungisa. Dadewethu sawubona. Yebo sawubona. Unjani mama? Ngiyaphila njani? Hayi no siyaphila. Igama lami ngudlala Matifana njengoba kade ngisho nje siqala ishow. Usisesinaye namhlanje ungubani? Amahle kaNgcobo. Amahle Ngcobo. Yebo. Siyajabula kakhulu mapholo wabusibe nawe namhlanje ohlelweni sizokhuluma nawe. Well, ulapha ke namhlanje njengoba ulezwe igama lethu silungisa umjolo. Shuthi nawe uzolungisa indaba zakho ezithinta umjolo. Nomuntu ekuthiwa uAyanda. So, Ayanda Andile, right? Andile. Wazi uAndile wena? Andile Sokhele. Andile Sokhele. Okay. Umazi kanjani uAndile? Andile ubaba wengane yami. Ubaba wengane yakho. Ya umuntu engizwana naye, engihlalisana naye. Obuye angisize kakhulu ebantwaneni. Ya cause mina ngumuntu osuke ebusy isikhathi esiningi ngisuke ngekho nasendlini. Okay. Mothi mhlambe ubuye abe busy kakhulu noma kusiza kakhulu ebantwaneni. What do you mean? Ukusiza ndlelani? Oh like mina naye sinomntwana. Okay.
and nami nginomntwana ongeyena o-Andile. Alright. Yeah, so njengoba nginalabantwana lo omunye attend i-crash. So ngoba u-Andile usuke ekhona, okay, wadecide ukuthi because vele akasebenzi and yimina osebenzayo ngalesikhathi asikwazi ukuthi si-afforde zonke lezi zinto ngomholo womuntu oyi-one. So u-Andile uyena ogcina engisalela nomntwana, lo munye usekasesikolweni vele uyamhambisa. So lo omncane-ke usala naye. Alright. Yeah. Kubuye ngathi u-Andile indoda ngempela unakekelayo umndeni wakhe. Yeah. Uma ngase ungichazele nje ngaye as umuntu omaziyo, mina ngimazi, ungamchaza njengomuntu onjani? No, u-Andile umuntu o-right, u-supportive kakhulu futhi unaso isineke nothando. So that's how I can recommend him. I-relationship yenu njengamanje kusiphi i-stage? The reason why ngibuza lo mbuzo is simply because u-Andile ukhetha ukuthi akulethe la kwishow namhlanje. So ngifuna ukwazi ukuthi mhlampe njengoba ula namhlanje mhlampe nawe khona ama-red flags owabonayo kwi-relationship mhlampe ofuna ukulungiswa noma umangele ukuthi kungani kuletha la kwishow? Bengisamangele because bengithi konke ku-right because akaze akhombisa ukuthi nginengxabano ethile. Beside ukuthi mhlawumbe ukasho sometimes athi hayi ave ungasenasikhathi. Okay, fine, ngithi hayi fine ngiyasebenza mina isikhathi angeke kube yinto engizohlezi nginayo, yabo. So akuyona into engiyinothisa kakhulu leyo futhi because kuba into ayishoyo indlulu. Okay, ngiyazi ukuthi ubudlelwane nobudlelwane buney'nkinga zakhona. So wena no-Andile, whenever you guys are facing ama-tackle ahlukahlukene kwi-relationship, nenze njani mhlampe niyakwazi ukuthi nilungise indaba yenu, nihlale phasi nixoxe njengabantu abadala, noma isikhathi ngoba wena ubhizi sigcina singatholakalanga? No, bekwenzeka before but njengamanje akusekho ngaleyo ndlela. Okay. Saxoxe mina no-Andile ngaleyo ndlela because isikhathi esiningi ngisuke ngisemsebenzini and uma ngibuya late. So nje into eyiningi anginaka kakhulu. Okay. Ngaphandle nama engasho ukuthi kunenkinga. Alright. So namhlanje ukubizile ukuthi woza la nizokhuluma naye. Uready ukuthi umuzi ufuna ukuthini kuwena? Yeah, anginankinga. Awunankinga. Yabona-ke mbukeli futhi uyezwa amahlo ready ukuthi ezwe ukuthi u-Andile ufuna ukuthini kuyena, and I am ready ukuze ukuthi ngizokwazi ukuthi ngibalungisele indaba yabo njengoba wazi ukuthi le ekhaya we all about fixing imijolo eminingi ehlukahlukene asilwe siyalungisa. Ingakho kubalulekile ukuthi uma uza le ekhaya uyitshele ukuthi indaba yakho noma kanjani isuke izolunga. Ungayindawo-ke ithimba lethu liyahamba njengamanje liyosilandela yena u-Andile limbeke la, then mase sizwe iside lakhe njengoba sesilizwile la sisingapha, then mase siyabona ukuthi uma bebobabili behleli phasi sizwele ukuthi isikhathi abasasitholi bebobabili bazokwazi nokuxoxisana, bazokwazi futhi ukuthi balungise iy'nkinga zabo ezithinta umjolo. Ungayindawo. Mfethu grand. Yeah, kuhamba kanjani mfethu? Hayi mfethu ukukhala kusiza. Yeah. Ngiyabonga mfethu ukuthi uhloniphe nje usinikeze isikhathi sakho size la sizokhuluma nawe njengesicelo sakho ukuthi sikulethele umama. Usefikile mfowethu umama la ukuthi uzokhuluma naye. Well, sengilizwile-ke iside lakhe, but before nina nobabili mhlawumbe nikhulume ngizothanda nje ukuthi ngizwe ama-side omabili. Sengikhuluma nawe-ke mfethu just to check nje imibuzo embalwa before mhlawumbe ngimdedele nikhulume nobabili. So ukhululekile mfethu ukukhuluma nanoma ingane angani. Mfethu mhlawumbe umbuzo wami wokuqala nje engakubuza wona ukuthi sinjani istage se-relationship yakho no-Amahle njengamanje? Yeah, yona i-relationship yethu ikahle, kepha manje ilapho nalapho nje la ngibona khona ukuthi hayi no izinto azihambi grand. Kahle kahle ngibona ngathi ukuthi sekuyimi uthanda yena, uyabona nawe relationship ukuthi hayi no khona osengasahambi kahle. So mengabe uthi sekuwena othanda yena usho ukuthi akusafani nasekuqaleni? Yeah. Mhlampe ngokubuka nje kwakho yini eshintshile mhlampe, and sonke lolu shintsho liqale emva kwesikhathi esingakanani noma uqale nini ukunothisa ukuthi hayi no umuntu wami akasafani? Kona isikhathi asasikho side kakhulu but kodwa thina sisuka kude naye, kepha manje
sema kufika la mhlambe kuna 8 months izinto la ngibona kahle ukuthi hayi ngeke ayisahambi njengasekuqaleni manje izinto zishintshile ke manje uyabona nawe ukuthi hayi ngeke izinto akusafani nasekuqaleni yeah okay mfethu ama-relationship amaningi aney'nkinga sonke siyakwazi lokho mhlampe wena no-Amahle uma niba ney'nkinga noba u-2 nizitheklisha kanjani ukuthi mhlampe nikwazi ukuthi niyinqobe iy'nkinga zenu niyahlala phasi nixoxisane noma kube ukuthi nje aninikane isikhathi omunye uyibhekela le nomunye ayibhekelele ya vele kona phela manje nenkinga ku-relationship kusuke kumele nihlaleni phansi angithi yabona nixoxisane nibonisane ngayo leyo nkinga kodwa-ke phakathi kwethu ilokho okungenzeki-ke lokho-ke ngoba hayi isikhathi sami isona ngingenaso yabo mangithi mhlawumbe ngifuna sihlale phansi uyangi-avoida abhekele ya mhlampe mengabe ku-avoida okathi yini imbangela ukuthi u-avoideke umuntu obhizi kakhulu mhlampe isikhathi sakhe akasakuniki because ngeke ngamuzwa ukhala ngomsebenzi kungenzeka mhlawumpe ukuthi uqine kakhulu emsebenzini kuwena akasagxilile kangako abengenamanga impela ngoba umsebenzi lona hawu lakhe phela lelo mpela nje ihlezi ukuthi uma mhlampe ngifuna isikhashana mhlampe naye umsebenzi ngifuna lokhu mhlampe ngifuna mhlampe sibonisane sikhulume umsebenzi ngaso sonke isikhathi hayi no mfethu ngiyakuthola ngiyakuzwa kahle kakhulu ngikulandeleke mfethu Amahle ngambeka la ukuze nobabili nikwazi ukuthi nikhulume uthe uready mfethu ukukuza ukuthi wena ufuna ukuthini kuyena so nawe uma uready mfethu uyena lo ungakhuluma naye ngizwe ukuthi mhlawumbe indaba yenu iyalungiseka mina sengiyongena nje lapho mhlawumbe ngibona khona ukuthi kumele ngingene ningakhuluma nobabili Amahle kunjani sithando sami phela hayi nami ngi-right ngikubize lana ukuthi size kule show le silungisa imijolo because ngiyabona ukuthi mina nawe yabo asaboni ngasolinye nohlampe ukuthi wena uyakubona lokho kubonwa yimi lokho angisho yabo because manje vele kunezinto ezenzakalayo vele esizibonayo ukuthi no ayisasihlanganisa ngisho yabo uthola ukuthi ni njengoba nje ngize ngikhethe ukuza la it because vele bengazi vele ukubana mhlawumbe ngicelile ukuthi sihlale phansi bozokwenza njengoba uhlale wenza vele ukuthini awunaso isikhathi ubhizi emsebenzini nginaso ngani mina isikhathi no okay ngimamele ke awunaso ke isikhathi but kodwa kunama reasons ukuthini okay umuntu wami ngiyamthanda lona then ke uma uthi mhlawumbe emsebenzini ungathola noma isikhashana esincane emsebenzini uma uphuma emsebenzini futhi kumele utshengise ukuthi ubukade vele umkhumbula imini yonke umuntu wakho ngathi ngisuke ngilwela khona ukuthi ngibe nama overtime emsebenzini wena uzongitshela ngesikhathi sakho phela ama overtime azoba khona ama overtime but kodwa i-overtime le yakho mina iyangixwayisa le yakho iyangithusa futhi ngobani ayibi khona during weekdays but when it comes to Friday ila ihlale ikhona nje Friday and futhi izinto zisafani mfethu angisho uyangizwa sure ngiyakuthola yabona njengoba ngithi sisuka kude naye ubekangakasebenzi manje sekayasebenza ngiyayazi ngicela nje mfethu ukungena emadevini mhlambe mawuthi nisuka kude niqale ungakasebenzi apha nithile asebenze yena shuthi kungenzeka mhlawumbe ukuthi nitheme abe niqale i-relationship beningasebenzi nobabili bese singasebenzi then kwahamba isikhathi yena wathola umsebenzi wena namanje awukawuthola umsebenzi so njengoba yena sesebenza ilapho izinto eziqale zashintsha khona ilapho la siqale kwashintsha khona ke kwayingqubevane ngoba mangibheka nje kahle kahle mfethu okwenzela ekuqaleni manje akusayenzika ngisho yabo manje ekuqaleni bekabuya ngo-6 emsebenzini manje sekabuya nge8 emsebenzini and lokho ngishilo ngathi akuyenzeki during weekdays kuyenzeka nini kuyenzeka njalo every Friday makama Friday nje yena ngiyazi ukuthi nginenkinga nje ukuthi ozabuye sekumnyama makama Friday so njengoba mina uthi anginaso isikhathi wena isikhathi obenaso nje ezikhathini zizonke uvele waba nesikhathi sokuthi ubhalele kwishow ukuze ukwazi ukuthi ubize mina ubungeke mhlawumbe usebenzise yonke leyo energy ukuthi mhlawumbe uyofuna ngamsebenzi hayi no ngoba phela kumina wena ubalekile kumina ubalekile lokho ngibaleke ukudlula umsebenzi kwena ukudlula umsebenzi uyona yonke into okay uma ngabe kubaleke kangako ukuba khona kwami kwena awucabanga ukuthi njengoba sindawonye imali iyadingeka iyadingeka imali is fine izophuma phi ke lokho angithi ayibona ke lento leyo ukuthi le ngisho ukuthi kunale advantage eqhamukayo wena mfowethu yokuthini
sekayasebenza singathini sekanoplastic awungenisayo la ekhaya mina ongihlulayo kube kuyimina kodwa manje Sinabantwana abayingaka endlini? sinabantwana abayi-2 endlini mfethu angithi angizwa Bonke labantwana bazodla lesi sikhathi engisinika wena no? mana yabona labantwana abayi-2 lapho labantwana abayi-2 na okay oyedwa bekangakasebenzi sithandane naye besekanayo umntana ngisabo masithandana so ube nayo umntwana engingasiyena wakho awumfice naye ongasiyi wami okay ongasiyi futhi uqale wabe step father kwahamba wazenzelaka ukuthi ubaba wangempela then kwasuka bakhona owami umntana okay leyo mpilo leyo okay siphile sivumelana then kuyenzakala athola umsebenzi okay mina ngithi okay asithatheni abantwana ngizohlala nabo imini yonke ngishabo mawangekho emsebenzini ngiyabaqinela abantwana omunye nje lokamdala ke sekayafunda yabo ngiyamthatha ngimphelezela esikoleni then lokho yena akakubongi lokho yena kuphela ufuna ngonyo kwakhe ngeke kuze qasha umuntu ozohambisa umntana esikoleni ubukhona angithi vele ilokho awukuchaza phela vele kanjalo ngishabo ngoba ngiyakuthanda kumele mangithanda wena nabantwana bethu nabo kumele ngibathande ngenhliziyo yonke ke so manje yini ukwenza ngazathi manje mhlawumbe lokho imini engikwenza umsebenzi wakho because ngokwenza lokho angithi nawe mhlawumbe uyamlekelela no man angishabo kunama facts amaningi kakhulu angithi yabo yena ubala le evuna yena angithi yabo okay wathi mfethu mhlambe ngimbrave mama yabo because manje kunama point awu2 so wabalile lokuqala ukuthi akasasinikeze isikhathi sakho ngendlela esanele noma ngendlela obujwayele ngayo i-attitude yakhe noma i-behavior yakhe sishintshile kwindlela yakhe iyona okwesibili izinto zasendlini zenziwa uwena zonke so ukwenzisa izinto so wena usuphenduke umama uyindoda wayile khona akakulekeleli lokho kushoya ngani so mama kulezi zinto zo2 awukuphiki izinto zaziyo angiphiki because mina ngiyasebenza umethi uma ukuthi yena ukhala ngesikhathi ukhala ngokuthi yena angizenzi lezi zinto I think from Monday to Thursday ngiqala ukuzenza Friday okunye akubalulekile ubafu ukuthi wena Friday ubuya late indaba ekwenza ubuya late ingoba ngama Friday vele ibusy la yesuka ikhona so ngeke ngize ngichoose ukuthi ngiye endlini mina ngibe ngibona ukuthi ikhona enye indlela engingayisebenzisa ukuthi ngibe ngikwazi ukwenza imali le mali ezothenga ukudla kuzofika endlini yona uyendlini nayi ke ipoint ahlala azogcila kuyona even ngisho sithi siyazama siyakhuluma ngiyowenza imali ngiyakondla ngikwenzani futhi mina sengifela lokho uyangondla angiphiki mina sengizofela lokho mina amaningi bethu ama facts angishabo kunenye nje engijwayele ukuyizwa beyicule estradini lapha la sihlala khona ngishabo okuthini njalo every lama lehlanu lawa la akangena ngawo amalentuzana ama overtime lawa wakhe kunepholo elifikayo lizomdrop and imali imdropa liyahlala isikhashanyana noma mhlawumbe 30 minutes limile lapha ngaphandle izingane lezi ezisendlini sibukana mina ngiyini lezi ngane esendlini kahle manje ingane zizobe zitshelwa ukuthi mina ngibuya ngephone noma zizobe zazi ukuthi ngisuke ngibuye emsebenzini kahle lona uyangifebela mfethu angithi yabo ngiyakufebela uyangifebela wena nalendoda le ohlala ufika nawo nalendoda kusho ukuthi nalendoda ayikho indoda enye mina umuntu osuka ngilethile ubaba kaGeli hayibo ubaba kaGeli umuntu osuka ngilethile mina mana uyangijwayela lona mfethu ngeke uyangijwayela lona mfethu ufuna ukwenza anti awushongo ukuthi nahlukana naye angithi wena ngizokutrapha wena yabona wena ngifuna ukutrapha wena man yabo kuyasho nginayo energy ngoba uyangijwayela nginayo energy ngoba uyangijwayela man kuyasho ukuthi ngiyakuthenga nginayo energy ngoba uyangijwayela man awunayo energy fine ima ngifuna ukubuza amahle uyangithanda amahle wow lokho ngibuza usangithanda amahle it because ngiqambela amanga man angisho le ndoda uthi kujala wahlukana nayo ehena besahlukana phela manje mangabe engisiza sithandana mina ngazi ukuthi bese ngasenamuntu ingane sikhulise nawo kanti wena uyazi ukuthi usaphuma ngale uyolala nalendoda man awusalalana futhi ngikwazi bani ngiyazi phela ngithi ayistrati lokishi liyakhuluma lonke lapha la sihlala khona yabo sengijabulela nakho sengijabulela na ukuthi at least ukhona osebenza phakathi kwethu yabo kuze kube khona nozoba naleyo energy mina ngisuke ngithi mhlawumbe lokudla ngisuke ngithenga uzodlwamba etoilet kanti uzoba ne-energy yokufuna ukushaya mina ngihlale phansi mfethu biye bhekaphi hlale phansi manje mfethu solution ngokuthi lo muntu manje angithi yamuzwa manje mangimbuza ukuthi usangithanda akasho shuthi kahle usacabanga le ndoda le ahlale egibelana naye embhedeni njalo hayibo ngoba imagine
Imagine bese ngicela ukukuxoxela. Imagine bese lo muntu lo njalo kuthiwa lo muntu uhlala athini kumina athi aka-offer ngishabo. Umshawushilo nje into lokhu isebenzile nje ngishabo. But kodwa bayangitshela estradweni ukuthini etown bahlala bambona etown. Hey, mebembone Mabambona etown uhamba nawe le ndoda le epholo le ngishoyo. La kathi uba wengane yakhe. Le ndoda ubaba ka Ah indoda mani futhi yinja mani. Hayibo. La sohlangana khona mina na le yapholo le yabuka nasi ngizoyishisa. Uzomsakala Ngizoyishisa. Uzobona ngizoyishisa. Ayongenzeka ukuthi uzothenga enye vele usanda kuphunyelwa imali. Angisho yabo. Mina iyangigcilaza kahle kahle lento mina. Ngifakela istress lento because mina angiyilutho yena lo muntu unotha ngisho yabo. Ubani othiwa uyilutho? Nakho nje uyasho ukuthi uzothenga enye ipholo. Cha sengisho ngoba phela wena ngithi uzoyibulala. Uma uzoyilimaza imoto yakhe shuthi uzothenga enye. Iyiphi imizamo ekumele ngiyenze mina ukuze uzobona ukuthi ngiyakuthanda? Iyiphi imizamo ekumele ngiyenze? Iyiphi imizamo ekumele ngiyenze ukuthi uzobona ukuthi ngiyakuthanda mina? Yazi mfethu sikubuza umbuzo simple wangawuphendula. Usasithanda yini na? Yebo noma cha? Ngisamthanda. Oh cha. Washo ngazathi manje ubala nawe lapha. Awu usamthanda nobaba. Yilo kade ngifuna ukukuza. Yeah, ngikamthanda. Isho with confidence. Usho ukuthi I love you. Hawu ucamba amanga manje. Confident. Izinto ahlala zenza lezi. Ucamba amanga. Ngihlale ngizenza. Izinto ahlala zenza awunasikhathi. Yini mina uthi mina ngizodengani mina la ngihlela imini yonke mina la. Bafo Njengamanje ngibuza ukuthi ngisamthanda. Uma ngithi ngisamthanda uyaphika. wagcina nini umgqimisa ikhebulu baba? Kudala angisayazi kulela inkwethu ePhipini manje angisayazi kodwa ngihlala naye endlini njalo makabuya ntambama ubuya ukhathele njalo Ecabangela wena ke shuthi kukho konke okwenzakala kule relationship wena nje into ecabangela ileli pipi lakho ukuthi kumele lenzeni. No angicabangeli lena phasi nami nginemizwa nami ngumjida nami angithi ngihlala nawe. Ibhlungu lento yenza ukuthi uhamba wena uhamba uyonekela abanye uyonekela umuntu wakho lapha. Ngiyofukuza emsebenzini ngibuye emsebenzini ngizofukuza embhedeni. Kushuthi wena uyavuka ekuseni uyofukuza emsebenzini, qeda ukufukuza emsebenzini, Ngibuye ngize endlini. Ohlala kuyipholo ufukuze kuyona, then mase ubuye endlini uzolala. Nawe wasukhuluma ngazathi mhlawumbe kunale information onayo. Why uzuthi 30 minutes? Uhlanganiswa yini nobaba wengane ongasathandani naye? 30 minutes incane, 30 minutes incane. I2 days, iSaturday neSunday. Lo muntu kuhlala kuthiwani? Kuhlala kuthiwa usetown lo muntu lo. Untanta nale ndoda yepholo etown. Futhi lokho ngiyakubona futhi lokho yazi ngobani? Lo muntu bekanokuhamba. Angitshela ukuthi uzocala ayoshiya ingane before aye emsebenzini. Ahambe nale ngane le ndala ngisho zithu ingane. Ahambe nale ndala ingane. Athini uyisa kubo kephi? Kubo kwayo ingane. Mara ingane iphuma ibuya mabebuya ntambama. Uzobuya nayo futhi ingane. Emsebenzini uphumeni so mengabe hamba bafuna ngihle ngishiye kanti ingane uhamba nengane lengasiyona yakho. Lengasiyona yami. Eyisali. Uyayihlukanisa mara mina singakabi na nix. Ngiphansi estradweni singakabi na nix. Mina bengizamela yona lengasiyo yami ingane beyincane. Angitshela ukuthi uhlukudala hlukana nobabwayo ingane wayishiya isaseswini. Ngiyaqhakeka manje makubabwayo futhi lo abagijimisana naye futhi ngepholo. Ngizothini mina lapho mfethu? So kahle uthando labafunalo mfethu. Yeah, lukhona. Ingane usuke okay, imaphuti ngitshela ingane njengoba ngisuke ngihamba naye usuke ngizombonisa ubabakhe ngoba ngeke ngize ngimtshele straight leyo nto ukuthi ngimyisa kubabakhe because vele uzo-offendeka uma ngimtshela leyo nto straight. So wena awukwazi ukuhlala phansi nomuntu wakho ukhulume khona-ke mekuthiwa nibonana njalo kushuthi nina njalo ngama-weekend ingane iyobonisa ubabwayo njalo no akusiyinto eyenzeka every weekend. Every weekend manje iluphi isuku off wena uya off ivuma phela kucamba ithi ngicamba amanga mawukuthi ngicamba amanga iluphi usuku wena la uthi khona baby ngi-offile ke ngiyaklina la endlini ngenza njani ube nesikhathi sami ke la endlini asinasikhathi endlini mfethu bayakhuluma bomakhelwane manje wena unaka abomakhelwane wayipho bengakulekeleli nje lipipi lakho ukuthi leli inkwethu uyekubona. Angimathandi bona phela ngithandana nawe angithi ngithanda wena. Manje athi uyakwazi ukulalela bona futhi. Wena mekuwukuthi ipipi lakhe lileli inkwethu njengamanje alilekelelwa umuntu wena ulekelelwa ubani ukuthi ukwazi ukuyijabulisa? Hayi okwami nami lokho ukuthi ingquzo yami itholapha. Angisho yabona
Yiyo lenja le bayadlana nalenja yepolo. Bayadlana nalenja yepolo. Ngwana wakho mina ngingena nisi. Sesizinja futhi wasingakhonkothi Ngwana wakho mina ngingena nisi mina bayazwana. Senimkhonkothile phela manje angithi ninokudlana nize Oh, nawe duze uthi kwakho. sesikhonkotile as if mhlawumbe Bayadlana bangithatha kancane bayangijwayela mfethu. nawe futhi ufuna ukuthi siyizinja yini? Nasi Wena bangithatha nje into uthani yokusha imkhonkothi lento. ngani? Ukumkhonkothi uthi ungasuka uzopaka endlini eduze kwala hlala khona. Yo, Abone yo, ukuthi yo. nansi imoto. Mayifika ingafiki futhi kudrop kuphela isikhathi eside uhleli No, phakathi. akubi nje nangesikhathi eside ukuthi nje usunehaba. Usuke Usuke kuba wenzani? lebo 5 minutes. Wenzani ngo 5 Abo minutes? sisuka siyiqoqela. Nixoxa ngani? Anideli nokuxoxa nini? Niyaxoxa nawe ndeni nini? Indaba wena ngathi nawe 5 minutes, wena 5 usuke ufuna minutes, ukuyoqoqa 5 nje minutes. empolweni. Xoxani Ilanga lonke. What if lapha mabefike town nabantu lapha? Ingane yathathwa ithengile ama chips ihambe yodlala lapha. Basale badlane la. What if bayenza njalo? Imigcibelo yonke. Yonke. Mfethu wena unisenkingeni ulala nayo kodwa uyitholi. Ngilala nayo angitholi nix. Emali ngangaka Ngisho amantombazane ukuyithinta ukuyithinta ngezami izandla angitholi. Ngisho ukuyithinta ngezami izandla. yini kuthiwa phelile namantombazane? So mengabe umnikeza ama-options to choose amanye amantombazane shuthi awusenandaba naye. Awusenandaba indlela asho ngayo naye as if mhlawumbe kuyaphoqa. Indlela asho ngayo as if kuyaphoqa. Baf, mina ngifuna ukuzwa kuwena yini ekwenziwa bhalela ishow? Yini ade ufuna ukuyithola kusisi? Ngoba manje iqiniso lokuthi uyajola nobaba ka-Amahle noma engabanga direct kodwa injalo mfethu lena. Bayajola bayadlana hoti. Ya mina mfethu ebengikudinga mfethu okuthini aconfess yabo then ukuze mhlambe mase kabonile seka confessile ngoba manje sengimvezelile ukuthi ngiyaza ngisho yabo nangu seka yavuma ukuthi bayadlana nayo baba wengane yakhe ngithi yabo Yeah. why ke makafuna ukubuyela kuba wengane yakhe angangikhululi mina because mina sonke lesikhathi mina ngibhizi nguneni mina imini yonke nguneni ngihlala nezingane mfethu. Yeah. Iminyaka ingane ezibuya esikoleni ihlangatshezwa yimi ingane ebuya esikoleni akusiyo kwayami lehlangatshezwa yimi ingane. Hey ngene. Mangithi ngiyazikhuluma leyo nto leyo kuthiwa imali yokukhokhela uneni uzoyithatha imali yokucasha imedi uzoyithatha angisho ngoba nakho angiyinix ukuthatha leyo advantage so kusho manje mina into ebengiyibhalele kule show le ukuthi mhlawumbe mangingakwazi ukubonisela yena mhlawumbe ngoba yena ngiyazi ngaphakathi deep inside kuye uyangithanda ngine-show ukuthi nje kuphela lapha Udidiswe yini mfethu itotolozi? Besides itotolozi mfethu ngiyazi mhlawumbe yami incane ke anginankinga angina problem noma kuthiwa incane yami kodwa ngiyazi lapha udidiswe yangisho bathi phela inja yakhe le lemidlalo kuthiwa ingene lezi imali inja yakhe lemidlalo. Mfethu yazi uzomdinga lo muntu lo muntu kuthwala engenalutho mfethu wakuthwala wathola umsebenzi wena scratch mfethu wabhamba wahamba mfethu. Angiphikisani nalokho. Yeah. But naye bengasindlela yokuthi enze izinto lena. Bekumele enze njani? kanjani Bekumele akhulume kahle. So i-relationship yenu njengamanje nini uzokhuluma nini nawe ngoba isikhathi awumnikezi? Angithi ube kuthiwa isikhathi niyasithola ngabani ikho la noba uthu? Benizoyikhuluma endlini lena. Ya. Bekungenzeka vele. But yena ngithi uchoose ukuthi ese so. So njengoba usenze wenza kaso yini wena mhlawumbe othi uzoyenza ukuthi relation yazeni mina ngikutshela ukuthi njani thatha imali yale bar le uyidle nomfowethu. Yo wazwa good. Uzamile nje awuzamile. Wangathayinda vele nje kodwa manje i-problem mina ngiyifuni kodwa leya mali mina. It's not like i-problem angiyifuni mina. Awuyifuni noma usayifuni? Angiyifuni no nje ukuthi angisayifuni angisho phela bengazi ukuthi uzidla mase izinto ethengwe ngemali yakho. Mamela mami angisho bengazi ukuthi ngidla yona ngisho sengazi manje ukuthi ngidla yona le mali yalenja le ifika idlu mngami ifika idlu umuntu wami iphindi izodla kanjani mina ngizodla imali yayo mina le angiqondi lento ukuthi lento athi ufuna yenzakala mina izoyenzakala wena kanjani. yini enginyusela ushukela kuyo yonke lento lena? Into enginyusela ushukela ukuthi ungenza islima manje. Ungenza islima for yonke le minyaka ungenza islima for yonke le minyaka yona into enginyusela ngoshukela lena manje. Umoya mfethu ngiyacela hlisa umoya. So khuluma kahle la. So manje now that you know iqiniso wena manje ophethe ukhiwa le relationship uyaqhubeka nomama noma cha akaqhubeke uzoyibhekela ingane yakho uzama ukuyiphantela. Yeah phela ngizoqhubeka naye ngiyamthanda mfethu lokho ku serious.
ngiyamthanda kodwa wathi mina haha ngazathi nje nawe bewulindele ukuthi athi akasamfuni. Hlukana naloya mfana lo ayeke ipholo phela nawe. Asithandani vele. Yekela mhloniphe oh njengendoda. anithandani niyadlana kuphela Asithandani. niyadlana for free. Angathi Ngikhumbuzana izinto zakudala. Hayi bengenzela ngithi ukuthi angiphi imali khona ngizothenga ukudla nawe. Manje pho mina wayongicisha mina. Ngisuke ngikhathele phela. Usukukhathela usukususa ipipi lakhe angisho. Shuthi mina lelami yini ithoyizi lelami mina. Ithoyizi. Hayi. Mfethu. Kushuthi sima ekutheni wena uyaqhubeka nosisi. Mina ngizoqhubeka because phela manje ngiyamthanda. And futhi mama umntanami mina angifisi mina ukukhulisa umntana ungathini sengiyi-single parent. Abazali futhi hayi ngisho ukuthi single parent bayaphila bobabili abazali. Kuyikona ukuthi abavumelananga ngento eyi-one. Okuthini okay manje wathi mhlambe lo muntu kube mhlambe wafika kumina ngisho yabo. Afika kumina okay sihlale phansi sikhulume lo daba. Ngabe sinayo isolution manje ngaba yikho lento ekhona manje ngisho yabo. Ngabe kudala ngazi ngaleza imfihla nazo. Buka manje ngizovela ukuthi manje mina ngizwa ngabantu mina mangimtshela ngabantu abangitshelayo uthi ngilalela abantu ngifaka abantu endabeni zethu angithi yabo ekubeni labantu bebekhuluma iqiniso labantu mawuthi nawe phela mawufika usho ukuthi uklase mina ungiklasela ukuthi uzwa ngabantu bakhuluma iqiniso kodwa angeke bacamba manga bakhuluma iqiniso bathi eqineni bayakhatha no bayakhatha kodwa bakhuluma iqiniso kodwa ngokwamanje angithi ngiyazazi imfihlo obungifihlele zona ngisho sonke lesikhathi lesi mina ngazo ukuthi mhlawumbe ubaba wengane ngoba awuzange usho ngisho ukuthi kuyayenzakalani ngobaba wengane wathi nje asikhohle kababa wengane mina ngakuthanda ngenhliziyo yami yonke ngakwamukele sakhulisa ingane vele namanje ingane yazi ukuthi wena ubabayo ya vele ngisakuye vele babayo that's why ngithi mina ngiyakuthanda mangikuthanda shuthi namaphutha akho unjalo kumele ngikuthande nawo amaphutha akho unjalo kepha mina ngiyathemba ukuthi njengoba ngize la mhlawumbe ngizoyithola isolution ukuthi uwayeke wonke lawo maphutha lawo. Dadewethu, lo muntu uyakukhombisa ukuthi uyakuthanda, uyak-appreciate ubalekile kuyena. Esikucelayo nje mhlawumbe ukuthi umhloniphe, umnikeze isikhathi, nawe futhi appreciate njengendoda yakho. Uyekele ukuthi uma wenza izinto endaweni ukuze kubone nabantu abakude ukuthi wenzani wena. Yabo? Uthathe ube nesibindi sokuzopaka nenye indoda eduze kwala kuhlala khona umfowethu nawe ngekuzekho ukuthi akanalutho yazi umuntu wesilisa mfethu kuhlungu kanjani ukuzwa noma ukwazi ukuthi intombi yakho ibhizi nomuntu onotho while wena still trying. Hayi ngiyakuzwa. So uyasithembisa ukuthi ubafo i-relationship yenu uzoyilungisa ziphinde futhi izinto zami ukubuyela esimeni ade siyisona. Ubaba kaGedlo hlanganiswani indaba yengane ngaleso sikhathi ningahlezi nindawonye njalo ngoba wena manje isikhathi esiningi uspenda nobaba wengane lo mdala uthi awusathandani naye ubafo lokhu uyena manje onakekela izingane useyinja yabo. Hayi ngiyakuzwa. Uyasithembisa ukuthi uzoyenza lento esiyishoyo. Ya. Hayi ngiyethembisa. Mfethu uhappy ngalento esiyishoyo. Ya yona iyangithokozisa mayisasho kanje yize ngingakaboni ama reactions awo ukuthi azohamba apheleleki angisho iminyakazo ukuthi izohamba apheleleki mhlambe ngenzeka mhlambe sithela amanzi mhlanje wejada ngithabo lonto leyo. Hayi no asithembe phethe aswatheli sithi ungathembisi thina ngoba ubona amakamera lento uyenze nje ibiqiniso siyakucela. Hayi alright uzwakala. Angazi kodwa meyikhuluma usisi ukhombisa ukuthamba ukhombisa ukuthi uzoshintsha i-behavior ashintshe indlela ebenza ngayo towards indoda yakhe. Ubonile umfowethu manje ukuthi akekho happy umfowethu ukhuluma engathi ufuna ukukhala simply because kuningi ukuhlukumezeka adlule kukona kule relationship nesinethemba ke lokuthi ke njengamanje izinto zizoshintsha. Ungakhohlwa nawe uma ukuthi unenkinga ezithinta umtsholo ungasi-emaila to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Uma uneyinkinga nje ezithinta umtsholo yona i-email address oyisebenzisayo leyo. Otherwise uma ukuthi-ke ufuna abantu abangakusiza ngokushutha ukuqashisa ngamakhamera yonke into ethinta ama-live screening nje iSiyeza Media ikhona ukuthi-ke ikwazi ukuthi usebenzisane nayo. Nanka ama-details wayo la ngaphasi. Uma ukuthi ufuna i-next big thing in KZN ifike kumcimbi wakho as a versatile DJ noma host or MC kulula kakhulu i-email ethu dlala_matifana@gmail.com or ungibambe on socials @dlala_matifana. Ungakhohlwa ukusubscribe
ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Bafowethu le ekhaya siyakhuleka, so nereda ukukhuleka asikebiseni amakhanda phansi bantu bami. Mase sibiza igama lakhe yena yedwa, uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Amen.